sisters, njenganosifazane elithi iBhayibheli wayesafarisha nesifo somongo for 12 years. Kwakusuku lwakhe lwehlupheko. Haleluya. Lolu suku wonke umuntu okhona emhlabeni angaba khona endlini kuphela. Ola emhlabeni uphefumulayo unalo usuku lwehlupheko. Hallelujah. And as izinto ezenzakala emhlabeni azilu-challenge ukholo lwethu, kodwa ihlupheko ya-challenge ukholo lwakho. That's why abaningi abaye kuJesu bamyeke ngenxa yehlupheko. Awutshela umakhelwane ukuthi ihlupheko iyazila. Tshela ukuthi ukhona usuku